ubaphakela mayise ekhulumile udadewethu uzobe sesifundela cha uphakela sithe sifuna ukumbona la ngoba khona abanye abangamaza ngithi agibele la anibingelele kahle agibele la ngayakiwe phakela ngayakiqinile bafuna ukubona nje kahle phakela qinile. Mtitiyelo wami ngiyathokoza babutembe kakhulu, ngicela ukudlulisa okukhulu ukuthokoza enkosini yami yalapha kwayikhali kwaMbila. Bengiqala nqa empilweni yami ukuhlala phambi kwenkosi, kimina kuyinto enkulu kakhulu. Laba abakholwayo siyacela ukuthi kulo msebenzi esiwenzayo esiqhubeka nawo empeleni nomsebenzi engiwenzayo usuneminyaka ewu-12 ukuthi ngoba mawenza into eqondile la eSouth Africa uyenyanywa. Uyenyanya uthunyelwe nangabafazi ukuthi bakuthiwa bakuthuke lapha ko social media. Konke lokho kucashile lokho kucashe lapha ku social media okungabashana lokho kungenabo umalume okuzwa ukuthi uzwe ingane ithi Mtitiyelo uzwe ingane ithi uyabheda wena baba. Mana mfowethu ngicela ukunixoxela ukuthi why lezi ingane zisho kanjalo. Umama wayo akazi ukuthi yini ubaba, waze wazala engazi ukuthi yini ubaba. Ngisho ukuthuthu kuthele kangakanani, ngisho ukuthi umuntu omaziyo noma umuntu ongamazi awukwazi ukuthi uyabheda wena baba. Kanti yini ubaba? Uyabheda wena mama. Uzobethu kuJacinta lapha bethi uyabheda wena mama. Kusho encane ingane izimbize ngegama nami engeke ize ngimbize ngalo shothi sixabene kangakanani. Ingoba ivalue kaMama ayimazi umama ukuthi yini umama. Thina ke sizokwenza lento okuthiwa i-moral regeneration. Imele lokho ke insizwa nobunsizwa yikho ke ingadumile. Kodwa mawubuka uMandlakazi uyabona ukuthi uMandlakazi unjani. Uyabona uMandlakazi uthi wakhipha uphakela umthakatha ngithi angimilanga ngesidulini. Ngiphuma phakathi kwamadoda, ngiphuma endaweni eyazi ubudoda. Sizobuyisa ubudoda webantu besifazane. Sizobuyisa ubudoda, sizovikela nina. Umuntu wesifazane uvikela azavikelwe ngisho entweni ayithandayo. Umuntu wesifazane uvikelwa njengengane. Ingane mawuyincisha ushukela iyakhala kanti wena uvimba ukuthi ingabi nayo inyongo. Into ebuhlungu kakhulu. So ke ngiyakhuleka ngizama ukuchaza injabulo yami yokuzoba lapha phakathi kwesizwe senkosi bese ngifica amadoda engaka. Kade ngitshela nangoMtitiyelo ngithi hayi zikhona izinsizwa lapha ke nishayela ihlombe. Cha zikhona ngiyibonile. Hayi nginobufakazi la emakhosini awu3 manje esengihambele inkosi uNgwane, inkosi uyikhali, inkosi uTembe. Hayi amadoda ngiyawafica, akhona amadoda la. Lapha kunezitolo ezisebenza izingane zakithi eseyisebenza isikhathi kulezi zitolo. Sicela izingane zakithi zikulungele ukuba ngabanikazi balezo zitolo. Ungakapheli October sizokhuluma nomntwana la noMtitiyelo. Sihamba senza izibonelo idistrict ngedistrict yama tuck shop ukuthi ama tuck shop angakwazi ukuphathwa ngabantu bakithi. Amasaluni angaphathwa abantu bakithi. Ama hardware laba nabo somabhizinisi nanka amaphoyisa ane constant income, ane access yokuyothatha iloan ebank. Awahamba amaphoyisa ayothatha ama loan ebank avula amabhizinisi. Hayi ukuthi kuvimba amaphoyisa kube yiwavimba thina uma siyothi umthetho wase South Africa awuvumi ukuthi umuntu okufika own ibhizinisi la angayenzanga investment engango 5 million. Akuvumi amabhizinisi abekelwe abantu base South Africa. Othisha omkhulu ababuyele izitolo, azayivele izitolo. Isitolo sinento ibhizinisi linento ebizwa ngokuthi cash injection. Kuthi kwezinye izikhathi umsebenzi ungahambi kahle. Kufanele ube nesikhwepha sokuphinda uthenga ezinye izinto ngemali engaphuma ebhizinisini. So ke sicela amaphoyisa abaphatha iziteshi, awothisha omkhulu, ometroni, osomatekisi bakithi abathathe lezi zitolo kube izitolo zase South Africa beqashe izingane zakithi. Laba nje bafowethu abahambi. Uma singakabi nayo imali yokuvula lezi zitolo ngane kungakithi la ubani ufuna sitshele ukuthi asenzeni ngasikhathi sini.
uma singakabi nayo imali asikabi nayo phela imali asimusa ukufaka ingcindezi kuthiwa hayi sizothenga phi kusho umuntu ongathengi uyothengwayo amantombazana kakhulu yes hayi sizothenga phi makuvala isitolo uqambelana namanga ngoba uma uyothenga lapha uhamba uyothenga isticks with uzohlala ama-hour amabili sikhona isticks with esisinda kangaka ukuthi usungazohlala ama-hour amabili esitolo okay bathumele usifike ngiyangiphazamisa sikhona isticks with esisinda kangaka ungathi ngisho i-8 yempuphu ngeke uhlala ama-hour amabili esitolo manjalo kuyothengwa wena isitolo siyavalwa njalo nje mangena wena esitolo uzothenga isticks with kuyavalwa kuyathandazwa ebese kuba yini-ke insizwa khona-ke insizwa nje ey'libele la umuntu adayise ngezwe lakubo athi ugade umuntu angamazi utho wakhe khona omunye nje ufike kimizolo la naye washo athi hayi manje mina bhuti ngigadile ngathi hayi gada njengoba yinsukwana ngoba mina ngizocela enkosini ukubuya la ngiyabuya la ngeke iphele le nyanga mina-ke ngisebenzela amakhosi bafowethu ngoba ningibona ngilwa nje ngilwelizwe ngilwela amakhosi ngoba ningibona ngizama ukukhulisa iy'ngane ey'ncane zabafana ngilwela amakhosi njengoba nibona ngihlale ngithethisa iy'nsizwa okunye wey'nsizwa insizwa iyathethiswa niyezwa babhemi insizwa iyathethiswa ngoba indoda ngokwemvelo ihlale yazi yona so ihlale nje inomqondo wayo ukuthi u-right noma awukho right kodwa ihlale inomqondo wayo iyathethiswa indoda mayitshelwe into ngoba kusuke kwenzela ukuthi gudluke kulokho kwayo ilalele lokho okwenziwa ngaleso sikhathi njengenduna uyabona nje induna into eyaziyo ukuthi kufanele siphume la sihambe la siyojika lapha sibuye size la ngithi umthetho wenduna lo okufanele noma ngabe uhlakaniphe kangakanani kufanele ulalele ngoba okwaleso sikhathi iyona ezosho ukuthi asihambe kanjani ngicela ukuthi iy'nsizwa ziqine mina nginibonile senginincomile ngicela niqine ningamadoda qinani nibe ngamadoda niqine uma usuyikhohliwe ukuthi uyindoda ukubambe la phakathi kwemlenze uzozwa ukuthi khona into ekhona lapha eshoyo ukuthi uyindoda niyeke ukuba ntekenteke niyeke ukuba ntekenteke niyeke ukufuna niqale nizwe ukuthi omunye umuntu ubheke ngakuphi nakhela inkosi uyikhali nonke madoda ngithi abasivakashele siyabona nami njengoba ngivakashele nami nguwe inkosi uyikhali sakhela inkosi uyikhali yekani ukuphikisana ngezinto ezingahlangene nobukhosi yekani ukuphikisana ngezinto ezingaphandle kwalelizwe vumelanani ngento eqondene nolobu bukhosi enibakhele lapha enakhe khona imizi yakini obaba benu abanishiya khona okhokho benu abanishiya khona omkhulu benu babekhonza lobu bukhosi babekhonza lamakhosi akhonza lenkosi azala lenkosi asivumelane ngokwendawo ukuthi abantu bokufika kabahambe ngokwendawo yakithi nikhohlwe ukuthi wena umngane wakhe noma uyini ningabalani nangithi vumelanani ukuthi abantu bokufika abahambe nina nizosala nibambisana wonke lo sathana ade ukhona sonke lesi sikhathi kuthiwa abantu bakithi abakwazi ukubambisana sizobambisana ke kusuka manje ngoba sesibonile ukuthi ipolitiki ayisiyisi lapha esifuna ukuya khona lena osukubona abaholi aba-right ibona abangakwazi ukusisiza bahlale becindezelwa ngaso sonke isikhathi bese kuthi igebengu kube yize inikezwa amandla inikezwe imali ziqhubeke nokuxhaphazizwe nina njengamadoda manini ngandawonye sihambe siyovota uvotela into oyithandayo wena kodwa ningehlukaniswa ipolitiki ngoba kusukela ngalesa sikhathi kulokhu kwaqala ukuvota kulokhu kuthiwa kuzokwenzeka into njalo after 5 years njalo after 5 years seniyaguga nonke manje kukhona ingane la ezalwe ngo-1994 izoqeda manje kuthiwa ina-35 kuthiwa isavumelekile ukwenza i-13 thusu over 35 kodwa wona lo hulumeni oshaye lowo mthetho usemncane uzange ukunakekela zinakekeleni nina sukumani inkosi izosibiza ey'nsukwini izosibiza inkosi nomdidiyeli nabantwana behlele nesigungu senkosi ngicela nizovukelwa ubudoda uma nila nifaka amafoni emaphaketheni nixoxe ngendawo yenkosi nixoxe ngale ndawo nixoxe ngamakhaya niyeke ukuthi uma ngabe kade nikhuluma ningamadoda usuyaphuma wena uyoxoxela abantu besifazane kade niyikhuluma ningamadoda amaphoyisa ngakabophe umuntu manje ngabe uyazi kwaMandlakazi ukuthi akuboshwa umuntu kwaMandlakazi akubulawa umuntu ngesibhamu kwaMandlakazi akuboshwa umuntu kwaMandlakazi siyamtshela i-ANC yaqalwa amaZulu i-ANC yaqalwa obani amaZulu ubaba uPixley Kaseme was a Zulu speaking person the first ANC president was a Zulu speaking person if I'm not mistaken ubaba uJohn Langalibalele Dube the first ANC president iANC kahle kahle eyakwaZulu
yabe sintshontshwa amaXhosa ayintshontsha amaXhosa maqede ayidayisela belungu lemsunyo nina le ayintshontshe ANC yakwaZulu maqede ayidayisela belungu. That is why amaZulu have been trying all the time. AmaZulu have been trying to rescue ANC because the ANC was a representative of blacks back then. All along, AmaZulu have been trying by all means to rescue ANC. Njalo mayisiqwilile isiyama spams. Ubaba uMsholozi wayeyikhomanda wamasosha omkhonto wesizwe kwi-exile, uphiko olaliqalelwe ukuzokwephula noma ukuzorescuisha i-ANC defeated by the colonizers. Kwaqalwa ulokhuza I think ubaba Walter Sisulu lokhuze obaba nali comrade leli ela abalibulala uChrisani baqala lolu phiko olibiza ngomkhonto wesizwe la waholwa ubaba uMsholozi obheka icele nje bahlezi beconfess ukuthi ucommander wabo wazi ubaba uMsholozi bonke noTokyo Sehwala bonke labantu laba ababekade bengaphansi kwalolu phiko olibizwa ngamasosha omkhonto wesizwe babeholwa uMsholozi. A Zulu speaking person trying to rescue ANC seyihlulekile defeated idayiswa amampondo namaXhosa emasimbeni okwama colonizers abelungu. Namhlanje iANC ihambile amaXhosa ahlangane namasimba amapetu namavenda yabo badayisa ngeANC bayidayisela abelungu Oppenheimer lezi nja lezi zako America eWestern. Ubaba uMsholozi have again established or re-established iqembu elanda leyanto eyayenzeka kwi-exile ukuthi kube nento ezozama ukulekelela iANC mase ihluleka of which amasosha omkhonto wesizwe ayezolwa izimpi ze-ANC but not within, from outside. Ingakho kwakuthiwa i-wing. Now ubaba uMsholozi again ubonile ukuthi iANC isintshontshiwe ngoba nakwi-exile yayisintshontshiwe kuze kuqala umkhonto wesizwe. Isintshontshiwe semaningi ama-sell out ama-spies kwi-ANC seyintshontshiwe. Ubaba uMsholozi wahola umbutho wamasosha omkhonto ukube arescuishe le-ANC ebeseyintshontshiwe from exile. Sekugcwele ama-spies, sekugcwele ama-sell out kwi-ANC. Nangempela i-ANC yaba rescued, yaba yanqoba ngenxa yomkhonto wesizwe. Now again ubaba uMsholozi have used this as the same strategy ukuthi athi mayibona ukuthi iANC nansi intshontshwa wavele waqhela ubaba uMsholozi ngoba akantshontsheka umZulu. UmZulu akantshontshe uthe ubaba uMsholozi mayibona ukuthi naba beyihlwithi iANC wavele waqhela ubaba uMsholozi waqala umkhonto wesizwe phathi. Namhlanje lo mkhonto iwona okufanele ngabe uyithemba ngoba iANC intshontshiwe. Kuphelile ngeANC kodwa through umkhonto wesizwe sithi aqapheli ngeANC because umkhonto wesizwe iexistence yawo it's all about rescuing ithemba lomuntu omnyama which is happening ukuthi kujwayele ukuba iANC leyo. Mayintshontshiwe kushuthi umuntu omnyama ulahlekelwe yithemba ingakho kuba khona umkhonto wesizwe okuyiwona okwazi ukurevive ithemba kubantu abamnyama after iANC have been stolen and taken away from umuntu omnyama. Ingakho ngithi mina sibheke okhethweni, let us vote for the rescuer which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe. Let us vote for the fighter which is umkhonto wesizwe
the soldiers, the rescuers. Umkhonto wesizwe is the rescuers. Ngesikhathi umuntu omnyama entshontshelwe ithemba lakhe, ubaba uMsholozi uvele alide into ezobuyisa ithemba. Na kwi-exile i-ANC yathi mayintshontshwa, ubaba uMsholozi wahola uphiko olubizwa ngomkhonto wesizwe, wabuyisela ithemba kubantu abamnyama elaselilahlekile kubo. Ngithi ke mina ke, let's vote for umkhonto wesizwe. Nina mampondo yekani ukusangana Maxhosa Mapetu Msonyenu akuvotelwe i-MK party njengethemba elisha lomuntu omnyama. Fuck you.